Sikubingelele sikwamukele indaba zehora lokuqala emini sibingelele nakuwe osibuka ohlelweni lethu olusha lezokusakaza iDTT lezi ndaba nizethulelwa usakhiwo ngokwasokhela nazo ezinohlonze emini nje. Ukusenza kwamaphoyisa ukukhulu kuyikhandla nokulelelwa wona umphakathi kusilethe sasafika kuleli zinga sekulona njengamanje. Amaphoyisa dubulabulala abantu abane abasolwa ngokubandakanyeka egamekweni zokudunwa kwemoto ethwala imali kwaMashu enyakatho yeTheku. Ungqongqoshe wemfundo ephakeme uDokotela uBlade Zimande umisiwe kwesikhashana ukuthi amemezele isinqumo sakhe mayelana nokufaka inyuvesi Unisa ngaphansi kweso lomlawuli. Umsakazelo umphakathi SABC usufinyelela esivumelwaneni sokusakaza yonke imidlalo yeqembu lesizwe eProteas emqhudelwaneni wendebe yomhlaba yekhilikithi oqhubekayo eIndia. Kuthutshulwe kwabulawa abantu abane kwaMashu enyakatho yeTheku kukholakala ke ukuthi labantu babandakanyeka egamekweni zokudunwa kweimoto ethwala imali ezisanda ke kwenzeka kuyo le ndawo. Umgwaqo uKhwinandi Drive lapha kwaMashu usavaliwe ukuthi usetshenziswe abahamba ngezimoto njengoba kuyindawo lapho kuthekwa khona ukudubulana phakathi kwamaphoyisa kanye nabasolwa ngokuqhumisa izimoto zemali endaweni bekomunye womuzi oseduzane nawo uKhwinandi Drive. Kanti eduzane kwami sokhuluma lapha nelungu lomphakathi elikwi CPF elizositshena kabanzi ngesigameko lesi ubaba Umbuso Makhathini sibonga kakhulu isikhathi sakho. Kafushane nje mhlawumbe ungasusichazela ngalesi sigameko ni umphakathi okaMashu nisithatha kanjani? Mhlambe sibingelele kubabukeli bakho. Sibonge omkhulu umsebenzi wenziwa amaphoyisa ngokuthi ugcine bekwazi ukuba khona ukutholakala kwabasolo. Kuthina kuyingcindezi esithe kudlula kuyona ngoba bese sihlelile uvalweni kakhulu njengomphakathi ngoba besingazi ukuthi lento iqhamuke phi ngesikhulu esivinini esingaka. Kodwa ukusenza kwamaphoyisa ukukhulu kuyikhandla nokulelelwa wona umphakathi kusilethe sasafika kuleli zinga sekulona njengamanje. Bamakhathini sibonga kakhulu isikhathi sakho. Sayibongela mama. Loyo ubaba Umbuso Makhathini oqhamuka khona lapha kwiCPF yalapha kwaMashu echaza kabanzi ukuthi bona bayakujabulela ukuthi uma ngabe labantu bona laba bazigebengu njengoba bahlala ngaphansi kwesimo esibhlungu sokuthi bahlala ovalweni ngoba ngaso sonke isikhathi kuba khona lezi izigameko njengoba bebala ukuthi enyangeni nje edlule khona isigameko esenzeke eBridge City kwase kuthi kamuva kwase kwenzeka lezi ezimbili ezenzeke kuleli viki. Asibuyisele izintambo ngakuwe studio. Umndeni kaClyde McCabe oneminyaka engama-43 ubudala udutshulwe wabulawa enyulenze eGoli izolo ntambama usathukile ngokushona kwakhe. McCabe udutshulwe ngesikhathi esemcimbini womndeni. Indodakazi yakhe eneminyaka eyi-13 ubudala nayo ithole ukudubuleka emlenzeni. Amaphoyisa athungatha abasolwa ababili. UMcCabe uyisisulu sokugcina sokudutshulwa sibulawa eWestbury. Le ndawo yaziwa kakhulu ngokuba namaqembu emgulukudu kanye nezidakamizwa. Ezinyangeni ezimbalwa ezedlule bekudlange izigameko zokudubulana kwemgulukudu endaweni nekwashona khona abantu abaningi. Esigamekweni ke sakamuva nebekuwumcimbi womndeni kujatshulwe uphinde waba nezinyembezi emndenini. We went to my youngest brother's son's banquet. The father of the boy at whose banquet it was sat on my left side, and Clyde sat on stood on the right side. And I just felt the heat of the gunshot. Umama ke wesisulu uthi ukubulawa kwabantu kulomphakathi kufanele kuphele. I can't even cry because my son was murdered in front of me. In front of me, and that is so painful. I'm hurt, but I need to be here for my children and my grandchildren that saw what happened. I do want this to stop the crime. Umphakathi waseWestbury uthi usuphinde uhlalela uvalweni kulandela izigameko zodlame lemgulukudu. Our community is in tremendous fear, you know. This is more of a time where you can actually at least have more social time on the outside, try and go do whatever you need to do in the morning. It's much easier. But the minute you see it's a bit too quiet, then you need to know that something's about to go down. Amaphoyisa ke eGauteng asethule umkhankaso wokuthungatha abasolwa ababili kulandela isigameko sokudubula.
Ungqongqoshe wemfundo ephakeme uDokotela Blade Nzimande umisiwe kwesikhashana ukuthi amemezele isinqumo sakhe mayelana nokuthi uzoyifaka yini inyuvesi UNISA ngaphansi kwesolo mlawuli. Lesinqumo bekufanele simenyezelwe namhlanje njengoba ngomsombuluko Nzimande anikeza iUNISA isaziso senhloso yakhe yokufaka le nyuvesi ngaphansi kwesolo mlawuli. Lokhu kuza njengoba iUNISA ihaqwe yimibiko yokungaphathwa ngendlela efanele kwezimali kanye nokunye okuthinta ukusebenza kwale nyuvesi. NgoNhlangulana kulonyaka isikhulu sabesibhekele ukubhaliswa kwabafundi kanye nokugcina imiqulu yale nyuvesi, uSolwazi Stuart Mutata wanikela inkantolo ephakeme yaseNorth Gauteng ePitoli eyofaka isicelo esasikhononda ngokuthi umkhandlu awusabanjwa ngendlela efanele ngemuva kokwesula kwamalungu amaningi. Inhloso kaNzimande-ke yokufaka iUNISA ngaphansi kwesolo mlawuli kulandela umbiko ozimele kaSolwazi uThemba Mosiya kanye nethimba likaNgqongqoshe eliqokelwe ukubheka ukusebenza eUNISA. Esikhathini esingaphezulu kwenyanga uNzimande wanika umkhandlu wase-UNISA izinsuku eziyisikhombisa ukuthi uchaze ukuthi kungani isikhungo kungafanele sifakwe ngaphansi kwesolo mlawuli, kepha kuze kube yimanje ungqongqoshe uthi basalinde impendulo emkhandlwini. NgoNcwaba inkantolo yayalela uNzimande ukuba angalinge asebenzise lo mbiko ukuze yathathele le nyuvesi izinyathelo njengoba bekusalindwe umphumela wezicelo ezimbili ezifakwe inkantolo eziphikisana nalo mbiko. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi uphiko olungamele imingcele yezwe kuleli iBMA lizobamba iqhaza elimqoka emzamweni eNingizimu Afrika yokufeza izivumelwano zokuhwebelana mahhala phakathi kwamazwe aseAfrika. Lokhu kusho ngesikhathi engamele ukwethulwa kwalolu phiko oluzokwengamela ngokuzimela imingcele yakuleli eMusina eLimpopo. Umhlaba uvundile ukuze sichume izivumelwano zezohwebo izwenikazi yeAfrika ngokusungulwa kophiko oluzokwengamela imingcele iBMA ngenhloso yokuqinisekisa ukuthi iphephile imingcele yalelizwe. When our country's ports of entry and borders are well protected and well managed, we are able to prevent the illegal importation and exit of goods into and from our country. Lolu phiko lwethulwe buqamama nomngcele iBait Bridge obalwa nephithizela kakhulu kuleli okuyaye kuvula intuba yokungena kwabokufika abangenawo amaphepha abagunyaza ukuba seNingizimu Afrika. The BMA was established in response to a number of serious challenges. One of these challenges is the increase in the number of undocumented foreign nationals entering our country. This has exacerbated many of our country's social and economic problems. Mengameli Ramaphosa uhambele kulomngcele kanye nozakwabo waseZimbabwe Emmerson Mnangagwa bashoke ngazwilinye ukuthi iBMA izobamba iqhaza lemqoka ukusimamisa intuthuko kulesifunda seAfrika. We will be able to work towards eradicating various forms of red tape that are hindering free trade as well as investment and the movement of people. NgoNtulikazi nonyaka bajutshwe kokuqala onogada abangaphansi kweBMA emngceleni, kepha kwamanje kungumsebenzi wombutho wamasosha kuleli iSANDF ukuqapha imingcele yezwe. Ikhomishoni yezabehluleli JSC impeleni siwedlulisele kumengameli wezwe uhlulo amagama okufanele abaqoke ekhundleni ukuvala ikhala esisenkantolo zaseGauteng kuphakanyiswe amagama amane kuphela kwabayisikhombisa abekade bebizelwe kunhlolo khona ebanjelwe eSentini. Emva kokuthi bonke labo abayisikhombisa sebephothule ukuhlonywa imibuzo ngamalungu ekhomishana kunhlolo khono obese kusele ukuthi memezele abane kuphela ebahlonze njengokuyibo kufanele ukuthi banconywe ehlwini oluzothunyelwa kumengameli wezwe. The JSC interviewed candidates for 4 vacancies in the Gauteng division of the High Court, and 4 candidates have been identified that the JSC has decided that the President will be advised to appoint. And these are Advocate S.K. Hassan, SC, Advocate Omoki, SC,
Advocate JJ Stradom SC, and Advocate BC Oneless SC. Those are your 4 candidates. Ngaseqaleni kwesonto ngomsombuluko ikhomishana yezabehluleli inqume ukuthi incoma amajaji amabili kuphela kulawo kufanele avale ikhala zeyikhundla enkantolo yokwedluliswa kwamacala ezenze eBloemfontein. Umkhandlo oyimelo obhekela amalungelo omthethosisekelo iKaiSEC ifuna ukwazi ukuthi kungani iJSC iphakamisa ababili kuphela njengoba kunezikhala ezine eSupreme Court of Appeal. Isicawu seJSC namhlanje sipheka ngemibuzo ke labo abagaqele ikhundla zamajaji enkantolo ephakeme yaseThekwini kanye nalabo ababheke eyivuleke enkantolo yaseThohoyandou eLimpopo. Mbukeli sathi iqwetolo kanti masibuya sokuphathela uWT. We are just coming in peace, protesting for the mayor to immediately resign from his position. Amakhulu amalungu eophiko lwentshalo ANC abuthane eHowick maphakathi nesifundazwe kwaZulu Natal ebhikisha njengoba efuna kwesule imeya yasemngeni uChris Pappas. Sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena udabeni oluhambe phambili besibike ukuthi amaphoyisa adubula-bulala abantu abane abasolwa ngokubandakanyeka egamekweni zokudunwa kwemoto ethwala imali kwamashu enyakatho yeTheku. Mbukela sikukhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona na ku-YouTube ngena kuyona uzicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzozithola. Amalungu ophiko lwentshalo ANC abuthane eHowick izolo maphakathi nesifundazwe kwaZulu Natal ebhikisha njengoba efuna kwesule imeya yasemngeni uChris Pappas. Lokhu kulandela insolo zokuqasha ngokwazana kanye nezenhlolo ekhono ezibhekiswe kuyo ke uPappas eziqhubeke ngesonto eledlule. Uphenyo ngalezi insolo liyaqhubeka. Amalungu ophiko lwentsha ye-ANC abambe umbhikisho ngaphansi kweso lamaphoyisa. Izinsolo zongahambisi ngendlela nezenkohlakalo ezibhekiswe kuChris Pappas oyimeya yasemngeni ziqale ukuvela ngemuva nje kokuthi ememezelwe njengozomela iqembu iDA kwesokuba nguNdunankulu okhethweni lwangonyaka ozayo. Lo masipala wasemngeni iwona kuphela ophethwe iDA kulesifundazwe. uPappas usolwa ngokusebenzisa isikhundla sakhe ukuze kunikezwe owayehlekisana naye ithenda kulo masipala. We are just coming in peace, protesting for the mayor to immediately resign from his position. But also, whilst he's resigning, we're also saying that there must be a proper investigation that will be done in the municipality for all the tenders that were awarded during the tenure of Mayor uPappas. Lo masipala wasemngeni uqinisekisile ke ukuthi wakhokhela inhlangano engenzi inzuzo imali engango 100,000 amarandi eyabe iphethwe uJean Pierre Prinsloo. Kepha umasipala ke uthi uPappas umsulwa. The memorandum seems to be based on the kind of fake news that has been circulating on social media lately. Very what would you call it? Sensational fake news. Imeya uPappas usevele ke uziphikile lezi insolo. Uphiko lwentsha lunikeze umasipala kanye nohulumeni wesifundazwe izinsuku ezisikhombisa ukuba baphendule ngalezi insolo. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba zeSABC ngiseHowick. Umkhandlu dolobha iTshwane ubhekene nezinsongo ezingawudalela ke inkinga inhlangano zomphakathi sabisa ngokuqala imikhankaso yokuvala ukukhokhela intela kuze kube umphakathi ugculisekile ngezinga lokusebenza kwawo. Njengamanye amalokishi amaningi, iEsterasta Pitoli nayo ikhahlamezekile ngenxa yesiteleka sezisebenzi zomasipala. Izakhamuzi zithi zifuna ukuma ekukhokheleni umasipala. As you can see the state that our community is in. They feel that why must they pay for services that are not rendered? They don't look after this place because everybody come and dump everything here. Mphathwa leli dolobha uthi lezi insongo zingaba nomthelela omubi njengoba leli dolobha livele lineyinkinga zemali. If there is a campaign not to pay, it will hurt the city more. It will set us further back.
Imeya yaseTshwane isinxenxe ukuthi kube khona ukubekezelelana nokusebenzisana kuzo zonke izinhlaka ezithintekayo yize inqaba ukukhokhela izisebenzi ezenza konke okusemandleni ukuphazamisa ukusebenza kwaleli dolobha. If folks withhold payment for services, that is going to put us on a downward spiral, and there's just no good outcome to that. Idolobha liyaqhubeka nokulahlekelwa imali njengoba izisebenzi nazo ziqhubeka nokucekela phansi inqalasizinda. Abantu abahola isibonelelo sempesheni Cape Flats bathi sebephindele ekuhwebeni okungekho emthethweni ukuze bakwazi ukuziphilisa ngemva kokuthi kube nezinkinga ehola ke imali yabo ngenyanga eyedlule. Kama waka shike bambelele esihleleni kwinyanga ephelileyo ngethuba imali zesibonelelo kaSASSA zingafumaneki eposini, ingxaki zakhonjwa kwinkqubo eziphuculwayo zobuchwephesha iPostbank. Kwakho urhulumente uye wazisa ngokonyuswa kwemali yesibonelelo kwabomhlala phantsi, nyuso mali abendodla abathi ngamathempukane. October now, this month we got a 10 rand increase. Disgusting of this government that can give us that increase. All our pensioners is suffering, everything is expensive. Kunjalo bathi khange babe nazinxaki ukufumana imali yabo yesibonelelo kule nyanga. This month it was good, but last month, yeah, it was hectic for everybody of us. I think this post office must get closed, and SASSA must give them people by themselves the money. Abasemagunyeni kule ngingqi bathi baye banephulo lokukhuthaza abamkela indodla ukuba batshintshele ezibhankini. Thankfully, we went through a process in Bonteheuwel over the last few weeks where we moved a lot of people over to bank accounts rather, so that people's payments can be done through their bank, that there isn't a problem in terms of queuing, there's no problem in terms of point payments, but that a lot of them are getting paid in their banks. Isebe lophuhliso loluntu ephondweni lithe nalo belikekafumana izikhalazo zakulibaziseka kwentlawulo kule nyanga kaOktobha. Luphezulu uhwebo lerandi emakethe emini nje. Libiza 19 rand 36 cent edoleni lasemelika, libe ngu-23 rand 63 cent kupondo, kanti lingu-20 rand 44 cents ku-euro. Ipula ke laseBotswana libiza u-1 rand 40 cents. Iphezulu inkomba yezabelo JSE emini. Igolide libiza $1,820 73 cents ounce. Iplatinum yona ibiza $859 43 cents ounce. Uoyile ongahluziwe ubiza $84 umphongolo. Abathandi bomdlalo wekhilikithi eNingizimu Afrika sebezokwazi ukuthi babuke bukhoma ukuqhubeka kwemidlalo yendebe yomhlaba ku-SABC kusukela kusasa. SABC kanye neMultiChoice bagcine sebevumelene njengoba iSABC isizokwazi ukuyisakaza bukhoma emidlalo eNingizimu Afrika kusukela emidlalweni wokuqala weProteas kusasa lapho izobhekana khona neSri Lanka. SABC izobeke isiqhubeka nokusakaza bukhoma yonke imidlalo yeProteas. SABC izophinda isakaze bukhoma imidlalo eyandulelo wamanqamu kanye nowamanqamu noma ke ngabe kwenzeka ukuthi iNingizimu Afrika ayifinyeleli kulezi igaba. Imidlalo izobivela bukhoma kuSABC 3 na kuChannel 193 ku DStv na ku DTT kanjalo na ku app iSABC Plus. Mbukela umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu.
Mbukeli sizibeka lapho ke indaba zehora lokuqala emini. Siyabuya futhi ngehora lesikhombisa sobe sagiya ngalo Olga Mageba. Yakosokhelela inkosazana uManzuza umshazi kaneshada kaMaqhoboza. Sale kahle.